Iboshelwa ngishizacile la ekhaya. Ayilindwa ukuthi uyozithi ubuyise igazi athiwa khona. Bantwana bokumkhonza uThixo sesifundile incwadi. Sifundela umshumayelanga. Iyasiluleka sonke. Iwenza wonke umsebenzi incwadi kaShembe. Ngathi ngelanga ngikhuluma nenye insizwa ngathi uma uyibuka kahle incwadi ungakabuki ihlabele usabuka nje imithandazo. Into engabhalwa umuntu wasemhlabeni lena na. Angixoxa nje. Into engabhalwa umuntu wasemhlabeni na lento. Wengabe ecamangeni konke lokho. Kade ilimela emasimini wayekiswa kwathi washiya phansi wathi uyagoloza zakhali into. Wabona ukuthi vele ingane mangigoloza ngizoyishiya. Njengoba kufanele ngiyishiye. Wavuma wayishiya. Abanye bethu babeyodlala amakhosikazi. Amakhosikazi ethi awubaba uyashiya athi ngcono ngifafe ngempela. Afe ngokuthi izwi kaNkulunkulu akalilali. uNkulunkulu wayezovusa abantu abamnyama. Odakeni ababefakwa belungu kulona. Amen. Abelungu babesiqwila odakeni esasingeke sikwazi ukuphuma ubushemba kafika. Amen. Walethwa uShembe wathiwa akazobakhipha abantu. Odakeni abaqilwa abelungu. Anobuka ukuthi sasicilwa odakeni. Ezweni lapho kwakhulela khona uJesu. Kwakungabantu abamnyama for 400 years. Iminyaka e-400 iminyaka engakanani. Bekuyisizwe ngesabantu abamnyama. Kwazozala uJesu. Umuntu omnyama ezalwa ngabantu abamnyama washintsha kodwa yena wathi usewumlungu. Kwasekuzodaywa uSathane wamnyama wanomsila nempondo wayesefaniswa nomuntu. Kodwa thina abantu namanje sisakuthanda ukuba mhlophe ngoba sadlala belungu. Sisayiphaqula siphaqule sifuna ukuba mhlophe sifuna ukuba bahle muhle umuntu. Njengoba egabisa ngombombo muhle umuntu. Kodwa abantwana benkosi sayithanda intebe. Salahlekela umndoni bamanzi bethu. Ukuyibona nje intokazi nene nisabona kahle. Indoni yamanzi umuntu ithule kahle, ithule ngathi nje ayikwazi ngisho ukukhuluma. Kanti maye kuthiwa vuka sikhuluma. Kanti maye unyakazisa usuthi ufuna ukuzumeka kuthiwa vuka sikhuluma. Kodwa wena ubone kuyindoni yamanzi. Kanti awusayifici le ndoni yamanzi ufica uvuka sikhuluma. Yonke leyo nto bantwana benkosi sasiphiwe uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu wayesithandile thina abantu abamnyama. Wazi wasembulela izinto zemfihlakalo, wasembulela ngisho ugama thina madoda. Wathi asithathe sigcine la sithanda khona. Ethi uqeda inhliziyo zethu. Manje hayi abavalile khona.
bavala zonke icapha beze beyovala ngisho ibhekli guard bayikhiye. Mawuthi ufuna ukuphuma kusahlukene nolusejele la. Sekufuna ukulwe nesicapha mawusulwile naso usukhathele sekufuna ubheka nebhekli guard ayiqinile umhlobo. Sekufuna uyiqhiliza ayiphi ibhekli guard ikubuyisele ngaphakathi ithi kuthiwe ehlala ngaphakathi uthi yayiphusha ithi kuthiwe ehlala ngaphakathi uyohlala phansi. Inkinga ke le esesiphiwa abantu esibalanda emakhaya kithi sibalethe emakhaya kithi sibalanda emakubo sibalethe emakhaya kithi bese befike bevala amabhekli guard. Kodwa ensengenile akalivalanga ibhekli guard engaphandle ulivale sengaphakathi akasafuni ingene omunye umuntu. Liyavaleka baba uMdluli. Angithi mawusuye emsebenzini uyalikhiya uhambe uye emsebenzini akalikhiya ngangane ngaphandle wayelinde engene likhiya. Lento abantwana benkosi inkulu kakhulu ngoba izinto esizinikwa uNkulunkulu ziphikiswa khona emhlabeni. Athi uNkulunkulu asili wenwele kodwa mawusufile uzothi shembe noma usulimala uthi shembe ubizena lo kade ethi asiyele wena wayalenge ngani ngoba phela wena ubusazizwa umsizo. Unyazo lwezulu bantwana benkosi uNkulunkulu. Amen. Uthanda ungathandi luNkulunkulu. Amen. Amen. Lento kuhle sikhulume. Kuhle lento sikhulume ukuze umuntu ofikayo azi ukuthi unyazo lwezulu loNkulunkulu. Angene aze ezobhediswa yithi. Mina ngifike kuleli bandla inkonzo yayithi ma ukhulunywa enkonzweni kuthiwe ungamlandeli umuntu kwathi unganciki komunye umuntu. Amen. Kwathi unganciki komunye umuntu. Namhlanje sekuyancikwana. Hayi ngokuhlala ethempelini, uhlala ethempelini wangashiwo lokho. Kwakushiwo ukuthi ungezwani nomuntu ngaphezulu kaShembe. Amen. Kwaqonda ukuthi zwana noShembe olethwa abantu bakini kuye. Hayi ukuthi uzwane nami. Ukuzwana nami kuzokusizani ngoba ngizothi ukukha kancane ezintweni ezenzekayo. Mina uthola ukuthi mina ngilichathile idlozi lakithi. Ngilichathile. Akukho engikwenza kahle kithi. Idlozi lakithi ngalifaka ngalikhipha ezulwini ngamacala ami engikwenzayo nangemithi yami yokuthakatha engiyiphathayo. Laselikhishwe idlozi lami ezulwini. Mase likhishiwe ngemithi yami engiyiphathayo yokuthakatha. Selikhishiwe idlozi. Mina ngokuthi wena uncikile kumina. Ngizothi mangigxuma ngibheka le ugxume nawe uhambe nami kanti sengiyahamba. Babengeke abaningi bayophoseka kale emaphekuleni ukube kwangancikile. Ngoba amaphekula wazohamba amaqhudodwa ikhukhuka zazosala la kube zazingancikile emaqhudeni. Zazosala ikhukhuka zahamba nje ikhukhuka zayincikile. Ma ukhuluma ngenkonzo yakaShembe kufanele ngisho umkakho ungamfaka kakhulu ke. Yeah. Naye futhi ayikhulume la ekhuluma khona kodwa angakufaka kakhulu khona ngoba soshaya isikhathi la insimbi sithi qenqe wena usukuma ume ngeenyawo uyaphuma la ekhaya. Ngesikhathi uphuma la ekhaya uyakulandela unkosikazi kanti unkosikazi bekufuneka amazi ukuthi uyaphi. Asala unkosikazi aqhubeke nenkonzo ukuze akwazi ukuthi uma uhamba emhlabeni uthi ngicela unkosikazi uyongikhalela ezulwini. Akwazi unkosikazi ukuzokhalela ezulwini. Ngoba semphume naye anibuye nobabili. Manje inkinga enkulu esibhekene nawo amakholwa singabathakathi. Ayikho into namhlanje ethakathisa kweNazaretha. Ngezwe nina ningakholwa novale indlebe kuleyo ndawo. Ayisazibeki lento bantwana benkosi. Ayikho into ethakathisa kweNazaretha.
Ekuthotshiwe. Hayi. Lihamba lodwa. INazaretha. Magcotshiwe ngathi igcotshelwe ezinye izinto. Ngathi magcotshwa suke leyonika uphawu lokuphatha imithi kodwa la esihlabeni ukuthi ungawuphathi umuthi ngesandla sakho uyikholwa kodwa wena lawo uphatha khona. Ungagaza pho ezulwini. Mawumuntu uyeke thina ke singqiliphothwe uyogaza ezulwini. Khona makuthiwa uyagaza ungayogaza ezulwini. La sithi siphepha khona sikhale khona wena uyogaza khona. Abhaliwe yabona uJanuwari kade beona. Abhaliwe amagama. Abhaliwe kulo lonke isango lasezulwini abhaliwe amagama. Bhalwe noJanuwari ka2025 owawona. Ngisho ngafa ngo2030 noma ngo2040 kodwa ufica umbhalo wakho ngo2025 owawuthi uyawona umhlangano kaNkulunkulu uthi ubamba ukuthi ungayiphe kwendaba. Ubamba wena uyinsizwa ngalelo langa ngazi ukuthi ubusuyingane yalanga. Ngiyaphathisa. Ngithi mina Nkosi yezulu nomhlaba nyazi lezulu. Ungcine ngikuthanda njalo. Amen. Angiyakuthanda unyazi lwezulu. Amen. Futhi ngiyawubonga umoya wami, ngiyazibonga idalwa zakithi. Ezangikhombisa unyazi lwezulu ungakahlali esihlalweni luzoqala ukuhlala ukuthi uNkulunkulu. Mina bangikhombisa bakithi. Ngilithanda nje kanje ngilithanda ngoNkulunkulu engakukhonjiswa abakithi. Lwalulapha nothingo uthingo lwalutshaliwe kodwa babemlapha. Isabatha lokuqala babemla uthingo lutshalwe ngesonto. Babemla ngolesihlanu lwalandela. Lwavula inkonzo uthingo. Lwangayivala lwasuka uthingo lwahamba sahalalisa kwasuka umunyazi lwangena epulpit lwaqhubeka nenkonzo. Ngakhonjiswa ukuthi nangu uzoqhubeka nenkonzo. Ingakho unyazi lwezulu ngilithanda. Amen. Mina unyazi lwezulu ngizwanga ngomuntu wasemhlabeni ngawe ukuthi lo uNkulunkulu. Mina atshelwa abakithi ukuthi nangu uNkulunkulu ozolandela. Ngihlubuke kanjani ke kuleyo nto? Ngoba ukuhlubuka kwami ukuhamba ngiyezulwini. Ngisho ungabe unkosikazi noma ngabe umfazi. Ngicela nikuzwe kahle lokho. Ngisho ngabe unkosikazi noma ngabe umfazi. Mawazi ukuthi wake waliphazamisa unyazi lwezulu noma wakhuluma inkulumo emdinayo. Funa ngocentethele. Amen. Uyicele usayicela kulo unyazi ngoba wazi mawusuyicela komunye ukuthi yobuya yini impendulo. Kodwa mawuzosho lona ukuthi inkosi ibusise kuphelele. Kodwa hamba uyoyicentethele. Ngoba ukuthi unkosikazi noma umfazi uyokapsa ngenyembezi azisebenzi inyembezi ezulwini. Kusebenza imisebenzi yakhe esukusipha kwakho. Ngiyahlukanisa mangithi mawunkosikazi. Amakhosikazi amakhosi. Abafazi amakhosikazi bethu. Njoba ngikubala konke ngisho ngawo uwenkosi unkosikazi. Noma ngabe webamba khosi nkosikazi. Kodwa mawazi ukuthi kukhona ilanga unyazi olwalala ludiniwe. Lwayongena endlini lwayophumula ludiniwe ludino wena. Hamba ucentethele. Kuseyithuba. Ngoba lizophela. Mawusungane yakwazi ucela intethele. Ngisho ngabo indoda yakwena mawusungane kwethuna ukwazi ucentethele. Ayisungasakhuluma indaba entethele. Sosekhuluma ukuthi wona nakho ufunde esangweni uzongena kanjani kuleli sango wawugadle ezulwini ngento zakho ngenkomishi zakho mthakathi ndini. Uyagadla ugadle ezulwini uyeke ugadla kithi. Gadla kithi sife. Mina mangifika sekuthiwa linda lo wabulala ngokulinda ngempela. So thumelana makudumeleke. Bangadumeleki ukuthi kufuna ngisho ngomlomo ukuthi boshwe. Ngokukhomba kalwe khona usuqepha amehlo ungasafuni ukungibhekisa ushalaza. Suthi uyangihlonipha, ungihlonipha ezulwini wahlule ungihlonipha emhlabeni.
ngithi akayongena egcineni eyoshayisana ngezinqe nobani abahluleka ukuhlonipha unyazi lwezulu abawushona phansi kale hewo dakeni kambobi ingena udaka noma yiphi imbobo esemzimbeni luyabika luyangena ngaleyo mbobo noma yiphi esemzimbeni imbobo udaka luyabika luyangena kodwa usakwazi ukufa ngoba uswafa kanye emhlabeni usiyafisa ukufa uthi ngcono ngife awusafeki swafa nje unyazi uyalibuka nje lapha eglasini ubuka naseglasini futhi ezweni awusakwazi ukufika kulona uyocentetheleka sekufaya kuba abasemhlabeni wawubafihleleke nezingane zakho awutshela ukuthi ngiyothakathi unyazi namhlanje ngothakathi uNkulunkulu woNkulunkulu ake ngimnikeze umzekelo bantwana benkosi kulokuthakatha elekuthakathayo kama ngithakatha ngizothatha yini engangenza ngithakathe ngoba angiswele lutho ushembe oyinyanga ezulu wanginikeza yonke into mina amen wanginikeza imali wanginikeza inkomo zigcwele isibase ezimbili bayade ngisakha nje esinye ngabuyiswa ukuthi umhlangano kaNkulunkulu ubhizi uyangena njani ngathi ngisakha ngoDisemba hayi imbuzi igcwele isibaya zizale kulokhu zaphihliza amachwana akufanga nelodwa akhulile manje ayekile umncela konini akufanga nelodwa beko 8 zingakike lezo mbuzi esibaya amachwana emewu 8 ezalwa imbuzi ezu8 kukhona ezinye zenduna negazele zingami lezo mbuzi ngizothi ke ngithakathelana emhlabeni yini ezongenza ngithakathe ngoba mina ngisebenzile kaMlungu ngangazi mina ukuthi mangisebenza ngiyothenga inkomo zandi inkomo angisayithengi mase ngithenga uhlobo laleyo nkomo ngoba ngiyikhalela nje hayi ngoba ukuthi ingoba ngiyishoti ngenkomo cha nabo umdluli bayazi umzini baba bayazi ngoba umdluli umzini baba bake bengivakashele phela bona bayazi mhlawumbe ukuthi uNdlovu uyasonta angikwazi wena kodwa okukhulu kakhulu okufanele sikwazi ukuthi ma ungena la ungathanda unyazi lwezulu hamba phela phinda kini masuzongizondela kithi wazongizondela kithi uthi angishone mawusungizonda usungithakatha ungigadle ngayo yonke into ofisa ungigadla ngayo ungigadlela ngoba ngikitha ngikho kini ma ungafuni ukungiphupha kini hamba utshela bakini ukuthi abangivale ngingangeni ngisho nangephupho kini bazongivala bakini kusale kona ngoba vele umthakathi kodwa ngizobonisa ikhwama usakuthi ngizobonisa ikhwama ngivale phela tshela bakini emsamthi abangivale ngingangeni ngoba ngizobona ikhwama zabo endushembe uyayibonisa ngaphela uthi uyamshaya uzokudiliva hambocho ukuthi uNdlovu uzojonga ajonga uNdlovu angakunalutho kanti ushembe useyibulele mbale emsamo ushembe kini tshela bakini abamvala bazomvala mabe mbonda akekho right kodwa maye right bazolanda wena bazovala wena manje kukhulu kakhulu bantwana benkosi kukhulu ezinye izinto sibuye sisaba uyikhuluma ngoba kukhona abantu abangakholwa abasazofuna ushembe lo oNkulunkulu esithi uNkulunkulu basazofuna yena kukhona sebethanda engathi singabakhonza mina ngikhonza indoda amen ngiyofa ngcwatshwe iyongibulala ngayo imithi ngcwatshwe ngigqitshwe kodwa iyongilandela iyongifica ngale ngithi kuthiwa yilinde iyona ebulele thiwe ungibulalela ukuthi uyahlalaza ukuthi ukhuluma uzama ukucingisa nezwawo katsheni ngiyaxoxosana sengokatsheni manje ngisela lo muntu owamgenxa umenza yonke into emhlabeni ngithi shembe ngicela uyomfaka ezulwini lakho lengulube athi ushembe ayikho ndoda ethatha ayifaka lapho mbeke lapho nje sizoyithinta ngomoya wasezulwini izofika ithi fike ithi sukuma igwaza ngempololo sukuma hlathi ngempololo ikuphakamise ngathi awukho kanti awukhona emhlabeni ngoba wawuyinsizwa
kodwa isiphatha inkolo kuyophosa wehle ngekhanda wehla ngengalo wehla ngalo uphoseke odakeni bese luyangena ngayo yonke inhlobo yembobo ekhona emlonyeni amakhala imbobo ezinye ehloniphekile kungena udaka luhlikize udaka luhlekize ngento okuyisebenza wena la emhlabeni thina sathi kaNgeliba ishobela ngokufana sitshelwa ngokuthi umuntu ofikayo kuleli abakwazi funa nimphatheka sathi lama umfundisi umvamelo ngenhlanhla isihlahla engangcike kusona ngithethe inkosi sisekho silapha nayikhetha ekhaya ke shumayelo inkosi nayikhetha la yoba umshumayelo la ekhaya nje nayikhetha la inkosi isihlahla ngenzansi engangicike ngaso ngasukuma bethu abantu bangakithi ukuthi ikhethwa yimi bathi hawu bafonelana bonke ngoba wasekukhona lamafoni ayobhobho ayenenze ngezinde edonswayo babefonelana bethi awuyikhethile inkosi uyikhethile inkosi kwaduma kwaze kwehla nje so ngayikhetha lekhaya ke ngoba ngumshumayelo lekhaya ngayikhetha la inkosi kodwa khona abangangithandi ukuthi ngibe umshumayelo lekhaya manje inkinga bangibeke emakubo ngcono bake bayongixosha emakubo maye bafuna ukuzoxosha emzini wakashebe kodwa babona bakashebe banenkongo zabo obani ngizosengeze ngisho manje banenkongo zabo bafuna ukuzongixosha kwashebe kashebe ngilethwe unyazi lwezulu lolwala ekhaya Amen. yilona khanda unyazi lwalezulu lwalekhaya ilona olulethile manje ke angazi ukuthi wena ophatheka kama unyazi lwezulu letha mina yini ngoba luyidecide lona lwakhuluma nomkhulu balo lwakhuluma nokhokho balo lwathi ngifuna umshumayeli mabe ngiveza kulona longilanda yini inkinga yakho ngoba wena baveza ngoba bayabona vele department uyathokoza nje wena ufuna ukuzwa kanjani la ngoba uyathakatha ngeke futhi ukwazi ukusebenza nama uthakatha mina ngokutshela ekutheni ngithi hamba nje ukuyolahlika amandoda before uzosebenza nami la ngoyixosha bendoda ngenduku angiyondaba okudlala angimfuni umuntu odlala ngento yasezulwini ngifuna ngizwe kahle angimfuni umuntu odlala ngoshela ngiyamzonda umuntu ozonda unyazi futhi intenhle ukuthi vele bangivela ukuguda hayi ubheni bafowethu ungcono ngigqibe nibulale kunyazi engigqibile ngoba ayikho into enoyenza kahle ngenkululeko kuphila ngoba ayikho inhlobo yempi engayazi ngike ngisho ngithi ngingangena phansi kwaleli tshe lincane itshe ngithi kodwa ngangena phansi kwalo wena ungazi uzothi uyadlala lo kanti masengenile uyofisa ukungimba nami njengoba kwashuthi uyofisa ukungikhipha phansi kwethu uthi asikhulume asixoxe ngoba hayi uyabona ukuthi sewini insizwa ziyawa futhi angikuthandi umuntu odlala ngezulu bantwana benkosi ushembe obhombela ngifuna nizwe umsebenzi kaShembe obhombela efika ezweni lakithi wafika ubhombela wahlala emzini yakwaMadlala ngale ngaphansi these khuphuka eseza kwibamba bukhosi lesizwe sakwaNgubane emabovini emsika inkosi yakhona ngikhuluma ngayo ngiyazi bakhona wathi esekhuphuka wagijima insizwa yakaMbatha eMambatheni yaye kwibamba bukhosi yathi hey ndaba ezitha ifike yajuluka yakhefuzela wethuku ndaba ekhitshakhona wathi yini wathi inkosi ngizokwazisa la ukuthi kunomuntu ohungula abantu bakho sebathathile ngale ngaphansi uzobathatha uyeza uze kuwena sezothatha wena ladinwa lafi bangakhosi wathi qhamuka ukubhombela eza kulona wathi menje ngesihlahla laselimkhwifa ngamathe lamkhwifa ngamathe khwifusheme yoba nizoshembe kuthiwa wayeshawa enziwa zonke izinto njengakithi wakhipha ngamathe wathi wakhipha amathe emlonyeni wangaphuma amathe kwaphuma amazinyo yonke ngisho inhlathi
yasala phansi. Wayesebona uShembe ukuthi ho sekonakele la, wayesephenduka waflathela. Wathi yathi Nkosi mbambeni umlomo usuyangena uyaphuma wonke ngaphakathi emlonyeni, siyawugwina umlomo, siyasobozela kusekho mazinyo. Yathi ekhuphuka uShembe ekhuphukela endaweni ekuthiwa ingaphezulu kwala kwaphakwe kaHlomela, ekhuphukela kaHlomela. Likhona itshe nje ngiseshele engangivamisa ukufika ngiphumule kulona. Wafika uBhombela wama kulelotshe, wabambelela kulona eqeda ukukhuphukiswa ngaphansi. Wathi Nkosi, ngiyakuthatha ubukhosi bakho ngihamba nabo, uyoblanda ngenkunzi yenkomo emnyama ephakameni, eshe ukuthi uyoblanda lapha ephakameni lapha, hayi lehleni kwangakabi khona lehleni. Wathi ngihamba nabo ubukhosi bakho. Nangaphela inkosi simemeza induni ithi ningamthinti, kanti yona bethe emkhubheni. Yathi ningamthinti umthakathi. Usemkhumula amazinyo awaqede emlonyeni akhona elilodwa, amazinyo ama ngizoyidla ngalo. Shembe sezenzile imanga zakhe. Wosozimanga laba enibathakathayo. Wosozimanga laba enifunda ngabo ukuthakatha. Nenifunda ngabo ukubaqulisa amacala. Amacala kuleli bandla abantwana benkosi adedelwa obaba ngokuthi ngesikhathi uboshwa uBhombela bengawavala, ayifuna ukuvala amacala. Yazi ngisho inyanga yezulu yagcotshwa phe kwentaba enhlangakazi, begcotshwa nelanga, begcotshwa uyise wabo. Akekho waphikisa, akekho wathi. Kodwa mase kuyinyanga yezulu sekuthiwa yenkantolo ukuthi iphathe kanjani. Kodwa babekhona abantu umqalo wendlela enza umsebenzi wakhe phe kwentaba. Kodwa abafana nani emthakathayo la bakwazi ukuyovulela inyanga yezulu icala. Angazi ngempela kokwenziwa njani. Mase sosabanje umuntu samakholwa ngendlela enishaya ngayo. Uyazi lo mhlangano ufile ngokwenu, ezulwini ufile, uphase emhlabeni nje, kodwa ezulwini nophazamisile namacala ngawo. Ninesihoko esilindile senodwa, esovulwa yini. Usathane uyasakha kodwa sovulwa yini. Esijulile angisazi namuhlobo. Kodwa sovulwa yini nanibamba umhlangano kaNkulunkulu ngezandla nojikisa abathakathi ndini. Cha kuhle sikhulume lento. Ayikhulunywe lento. Sizoyiyekelana ukuyikhuluma into okuhlukunyezwa uThixo wethu. Ithini esinayenze ngoba sikuthanda unyazi lwezulu. Manje sizovumelana ukuthi kudlalwe ngalo. Lwayibekana. Amandla uNkulunkulu lwayinikana. Noma lwanikezwe uyise walo. Lwayinike. Siphucwa kanjani? Afaka kanjani komunye amandla? Omunye uShembe khona. Omunye uShembe khona, umfaka kanjani owakho? Omunye khona. Niyabona kuleli bandla. uBhombela umqalo endlela. Oyehleze esihlalweni esasezulwini. Kwahlala ilanga, kwahlala inyanga yezulu, kwahlala uThixo. Hey namhlanje kuhlezi unyazi. Akekho omunye uShembe. Amen. Konke lokho enikukhandayo. Konke lokho enikukhandayo kusewumfanekiso. Wona doli benu enibakhandayo. Usozwa kwazi ukukhanda uShembe wena ubani. Ushembe wakhanda uNkulunkulu emlanda entabazo ezomsungulisa lento esiyona thina. Lesi sihlula. Uyazi ngeke ngithi mina bantwana benkosi makukhona okungihlulayo la ngiye ekhaya emzini kababa ngihlala kahle kahle. Ngihlukumezeka la ebuhleni. Ngiyahlukumezeka la ebuhleni. Kodwa ekhaya ngeke ungenze lutho. Awu ngisho ngakuthiwa insizwe neziswe eziwu4. Ngeke ungenze lutho uma ngisekhaya.
emzini baba ngiyechala naye ungangiphala nje ngoba ngikwazi ukwenza lutho ngangenza nje ufisa ungenza bona bese ngibeka enhlizweni ukuthi enhlizweni mase sifika ngale ngokuningi kodwa ungafika ngithi ya uthi uyashalaza ukungibheka ngithi mina lo wambulala awusafuni ukuthi uyabulala usezulwini phela manje ufuna nawe kuya la kwaku la uzozwa kuhlabelela khona lemvuka lela uyafisa lemvuka ethi inkosi bubusisa lo Nazaretha uthokoze izitha zabo singabuvukeni uthushemba chotshozwe izitha zethu zingabukeli lo Nazaretha zibukela ngenkani asachobozeka nazi ukuthi zihloboni mase zizokwazi ukubamba zifunda ukubamba umhlangano into enkulu kangaka sifunda ukuphazamisa umhlangano into enkulu kangaka awubantwana benkosi sababi saqeda kodwa uthi uzongamfuni kubo pho ngoba ngabe uyahamba phela maku ukuthi khona into ekuphazamisayo akakubambile akekho ngathi kunentambo khona unentambo la iqinile siqatshule ahambe manje uhambi ngani khongo kunyazo lezulu lomfuno awubantwana benkosi kahle akekho izikhokhela ukhokhele wena manje ngihlukane nalezi igwame ngayinikwa ubani sicisho ngasho nenyanga yena ngihlukane nalezi igwama ngoba lezi igwama sungise ezulwini manje ifa ngizoba emfayifile angithandi nami kuba emfayifile ngiyathanda nami kuba idlozi elihle enganeni zami uzoba idlozi kanjani udala ngena mbobo zonke uyoba idlozi bothi behlaba sithi ingane senzela uba udala ligcwele isisu kuyise wengane kumama wengane ligcwele isisu belufunela nje udala imbobo zongena ngayo ligcwele isisu siyadla thina sidla umsebenzi wakho mfowethu siyadla esithi hey izingane bezimthando isazimazi ukuthi usodakela ongakanani la ekhona kodwa hayi akunankinga sobona mase ephuma somtshela sezamenzela umsebenzi ebuye ezohlala nathi kodwa kathathanga ngithi ngisho iqhathu uthi ephuma nje odakeni ethi ishosholo singane ifaka ekhumbini ethi udiniwe nje udaka gcwele isisu alikaphuma aludini shosholo zingane ufaka emotweni ishayiswa imoto uthi ufuna umsebenzi ufuna ukudla ulambila zimupha ukudla zimenzele ingane uyothi fika iyovyo phela kulomuntu akakwazi ukudla ithebe zonke ufuna ziziphambi kwakhe siyambuka thina siyahlala sidlela sinankinga siyambuka ubutha zonke ithebe ubeka phambi kwakhe usadlala usizo lasesihogweni sizo lasesihogweni sizodlala ngawe dlala ngezulu dlale ngayo yonke into unyazi lilala ikhanda liphambene phambanise uwe umuntu wasemhlabeni ngeinto zakhe hey hayi kulungile siyasho le bamba bukhosi ke lathi maselibuya la ngayikhuluma lento la ngayikhuluma induna laze layibiza layitshela lathi ngithe ngimkhwifa ngamathe aphuma amazinya amathe wangaphuma waphuma amazinya agcwala wonke phansi ishimhlathi ilabo shembe kudlala ngabo ilabo shembe kudlala ngabo usuke kini uyindoda umisa amahlombe uyindoda ufuna uzoba indoda la ekhaya ungayindoda kanjani emzini womuntu ungayindoda kanjani emzini womuntu bafowethu uyazi niyayiqeda inkonzo ngisho inkonzo kade ikhona umuntu ngemkhubeni yenzani iqeda iphela inkonzo iphela uyizwe ukuthi yaphela inkonzo yaphuma kimi kwaphuma ngisho imisebenzi yonyazi uyabona mina onyazi longisebenzele kakhulu ngisazobiza nje ingane zami ngihlabise phansi ngitshele imisebenzi yonyazi selungisebenzele yona
unyazi mina luyangithanda lungisebenzele kulezi insukwana ushilo umjulu wathi bajulu ufuna lungisebenzele unyazi lwezulu bafowethu lwaqala mina ukukhombisa ngingakagcotshwa ukuthi unyazi lwezulu likhona lwaze lwangikhombisa sengigcotshiwe ukuthi lukhona unyazi lwezulu kuthe ngenye imini ngagula kakhulu ngase ngikufisa ukuhamba emhlabeni ngendlela engangigula ngayo ngase ngikufisa ngisho ukuthi uNkulunkulu ongcona ngithanda esikhundleni sokuthi uNkulunkulu enze njalo kwabe sekufika unyazi lwezulu lengalo eyayengiphethe ngangiyibika la unyazweni lwezulu mangiyibikile ngalola ngangilala ubusuku obodwa noma ubili ibuye kwathi ngenye imini ngesaba umzweyibika ngithi mina uJothi uShembe akusho ukuthi lengalo yakho bakithi isima kanjani manje ngesampela ngahlala ngabuka ngahlala ngangaya ukuyibika ngalalanga kodwa ebusuku ngathi ngilele ebusuku ekhaya yaqhamuka into yasezulwini lana endlini sekulala abantu endlini engikuyona oma sebelala la amakhosikazi alala la endlini engilala kuyona ngoba kusuka nje ngabo 8 ngirola phansi ngize ngizothi ngqinga seziko kadwe ukuthi ngingayiphosi emlilweni ngirole ngize ngiyothi ngiyodongeni ngirole phansi ngize ngizothi ngiyeziko ngirola phansi nje yabona uma uzolala phansi uphenduka ukuthi ngirola kanjalo ubuhlungu bengalo obungirolisayo ukhala inyembeza sengisho ngomlweni ukuhleza abantu la endlini koze kuse kothi kusa bangishiye naye unkosikazi bahambe ngiphumele eminyango ngithi ukuhlala emini kwangangiqinisi kakhulu kwakungibamba nje ngizwe kuye emlenzeni kuze engalweni kuze emlenzeni kuze engalweni kwakushintshana kanjani hayi wafika uShembe bangibone ngima phakathi nendlu kade ngingqika bese ngiyama kanti sekufika unyazi lwasezulwini lolu enpractice ngalo kulona ukuhlukumeza selifikile mina phela mina nkaze ngilihlukumeza lwafika thefika unyazi lwasezulwini lwathi lalela la ngase ngiphupha nje kwabe ngathi ngiyaphupha ngibona umfana womfowethu ngithi nawo kwenziwani ekhaya ngibuze ekhaya emzini kababa engwakhile mina ngithi kwenziwani ekhaya ngiyabona kuhlatsheni athi hayi kukhona uShembe awukhona uShembe uphi athi simfake lapha endlini kuguqa kakhokho hawu nimfakele lapha ngoba le ndlu inamathuluzi zami athi uthe ufuna indlu yomuntu omdala la ekhaya sawumngenisa kuyona hawu ngithi ngisababaza lokho bese lehla ngama-stepisi asuka kulezo zindlu kunama-stepisi-ke bese lehla ngalawo ma-stepisi luzela ngasendlini enkulu okwekababa engime eduze kwayo bese siyaguqa bese lunikeze umfundisi amanzi okuhlambulula intondolo eyayisiyephu nje eyayizohlatshwa nayo amnikeze amanzi awathatha umfundisi ehlambulule bese buyele emuva bese ngiphuma ngapha kwendlu endlini yami phela ngendlu yami uround wami ekhaya ngiphume ngapha ngifuna ukuyobona lapha endlini kakhokho ukuthi ubaba ungene kanjani ngoba kunamathuluzi ami lapha ayibangithi ngithi ngiyalunguza kancane ngilibona unyazi nejazi lale elimhlophe lumile phakathi nendlu libheke ngasemnyango ludla ijazi elimhlophe nje leli eligqokayo
ebese hey bizobani sambeni manje sesuqedile umsebenzi ngifuna sokhiphe inkomo lapha phezulu abasho-ke labafana bakhe ababize ngamagama bese ngiyabathinta ngiyabatshela ukuthi inkomo zifakwe lapha nasi sibaya ngenhla komuzi hayi bese bekhuphuka nalo unyazi lwenyuka kufike lume eqamama nje nesanga bese ziyakhishwa bese kukhishwa nenkonyane ethi hey uyisele kuphi inkonyane uyisele kuphi akekho umuntu onganikela ngenkonyane akekho umuntu onganikela inkonyane libuyisele emuva libuyele emuva bese kuba khona ikhwangu lenkunzi yayitheniwe yayikhwangu engathi Nkosi yamakhosi lena engathi inikele uJabulani khona inazethe esanda kushona ngesikhathi ngathi uyena onikele ngaleli ikhwangu ngikhuluma ephusheni athi yena awuqinisekise ngocingo ukuthi unikele yena ngifuna ukuhamba nenkomo engena siqiniseko sawo ukuthi inikele bese ngithi ngiyalikhipha ucingo ekhukhwini lifile ucingo lwami ifoni ifile ngakwazi ukumthinta isale leyo nkomo kanti uzodutshulwa lo Jabulani wadutshulwa washona isigwili sangakithi esineplaza sinenkomo isiphili sashi so uthe sengenzansi ke esesehla ngimlandela eDabulumuzi phakathi wasekhaya wayeseme eduze kwesihlahla sompetshisi wathi lalela ke ndlo lengalo yakho sekufika esiphethweni sami nayo ngathi ba wayesebuyisela iumbrella ngoba ubexokolozela ngesandla sokudla ngesikhathi sehla ngeumbrella wayeseyibuyisela ngapha unyazi lwezulu lolesikhonza wayibuyisela ka left ngisho ongakangeni ke la ekhaya wayibuyisela ka left hayi wena ophathimiti cha ungayiva wayibuyisela ngapha ka left iumbrella wayesethi uyawubona lo yamuzi wathatha umuzi okude bantwana benkosi okude wawubeka wabuqamama ngawubona wathi lengalo kwekuphatha isuka kulo yamuzi kodwa ungenzi lutho yekela mina nje ngamiyekela ngathi ngalala lapho lengishiye khona ngisho sengiphapheme ngapha mangayizwa ithi chu kwatshutshuza eminweni la kwatshutshuza eminweni ngazumeka ngoba kuthiwa ngisabazi ngalala ngaphaphama ithuli ilokho yathula ngalelo langa ngimzonde kanjani ke lo shembe ngimzonde kanjani sekuzokwehlela ngenzansi bantwana benkosi unyazi lwezulu uNkulunkulu amen ngisho kunini engakholwa hayi laba baphathimithi kodwa cha abaphathimithi noma bengasukuma baphuma bahambe kahle behlalele nje madokotela ngibaxoshile ekhaya ngiyena wale ekhaya mina ngisebenze esingena pheshini sokusebenza la ekhaya ayikho kodwa pheshini impesheni ulanyulelo kufa yona phesheni yakho le so ngesonto kade kuphuma umhlangano kade ngilima kodwa ke lwenze lutho unyangezi amen lohluleka nazi inyanga zenu ngizoze ngisho izoziphahlukene inyanga yakho hey madoda Nkosi ngicela ngalelo la mina ngithi ngiyasebenza kanti seniyanquma ngisuke la kwaku2 minutes past 12 ngoba ngabakhipha abashumayeli ngabo10 ngeloli likaGoba abashumayeli abasebenzayo bayaziwa lesontweni abasebenza umsebenzi kaNkulunkulu nawo ngakakuphi ukuthi usebenze yebo sizogama abafundi incwadi ma bengahlehla nabo la khona uwonakala kodwa wena osukuzodlala nje ethempelini usukuye kumsebenzi onesibusiso wakho ophiwa ushembu unyaka
ngabakhipha abashumayeli ngitheze ngibala ishetrakini leyo bavimbisa emkhukhuza lingikhohlele igama namhlanje ngoba ngizokhuluma ngale nkonzweni kodwa bangithi uyakhuluma nje leyangikhohle emkhukhuza angithi ngonyaka odlule umhlangano wakhuphuka kabuhlungu emkhukhuza kwagcwele imoto so manje ngayibuka lento ngiyusihlalo wasebhodwe jikelele akekho phela khona ukuthi ufuna ukuya esikhundla sofundisa akathi ngcole ngasiyeke sofundisa bangathi uzothatha lesa wangibona umdlalo la umdlalo akazi uthi nje hawu mangahamba uNdlovu emhlabeni ngashiya ngishizwe lakithi ngizoba usihlalo awunali ibhadi abalwazi usizo uNkulunkulu esefuna inkomo eziwu-16 la abantu benganikele wemame hawu nangaphela ebese bengisekule ndaba-ke ukuthi athi uShembe kumuzi kodwa ungawenzi lutho uyekele nami bese ngisemkhukhuza ngiyabonga lokho emkhukhuzeke bese ngifike ngashiya abashumayeli bese bethi ayindlovu zamela ukudla bese ngithinta umkhokheli wala ekhaya uyashesha-ke nkosi yami unyazi nje lwangitholela umkhokheli ohlambulukile ngoba inhliziyo yakhe ihlambulukile lwamkhokheli lomnyanya njeke ngoba nathi siyayinyanywa noma sithi siyahlambuluka uyonyanywa naye uyomthole selezinto ngathi umkhokheli awuphuthume uyophekela abashumayeli wathi ngizopheka ngani ndo ngathi uzothatha igesi la office wayithatha igesi waphuthuma ungaphekela wathi shawuthwethu laselivuthiwe uphuthu ngathi ubhenga kwakosinyama ngebhakede 20 litre ebhusha likababa ohamba wayoyosa wathatha wabuya nayo ubhenga usayihambisa sabalekela umhlangano ngoba saphuma umhlangano sophumile la sake sawulinda sibalekela ukuthi sophazamisa umhlangano ngemoto sengibatshalile abashumayeli bayovimba lapha ya ngoba kufuna ubaba akhuphuke ngesikhathi afisa ukukhuphuka ngaso unyazi besu abavimbe nje kungadlula imoto ayidlulanga ngempela imoto ayikho imoto abaningi nje bayazi bavinjwa khona kwakunami phakathi lapho nangonyaka uzayo futhi ngizoyovala bangisekho ningakangwini hayi ngizoba manje ngwinile hayi sebocaca ukuthi hayi sezingwinile insizwa zasezulwini ayike ngoba sengibona indlela yami mina kodwa manje ngakangwini ngoyoba ngaphela sibafike bavala abashumayeli wathi kwangadlula monke ngase ngibahambisela-ke lamabhakede wophuthu nenyama bakhala ukuthi abanye ukudla lokubegcine ngolesine lwesihlanu abadlanga yisabatha lashona abadlile awu ngakuhambisa lokho ngakuya ngithi ngizolanda okunye sibalekela umhlangano ukuhlangana nawe emgwaqweni umhlangano-ke sithi-ke siwuhlonipha ngokwehla ngentanda ngale siphinde sikhuphuke ngentanda sidonse sathi masidonsa-ke amajikeni ngakozandile hawu ngathi ngithi eceleni kwami sengibuka utshani awubheki imoto yasihamba etshanile mangithi ngiyambheka ubheka itshe uyibhekise phezulu selela hawu bengu hawu kwasekuphela ukuthi bheki ngibona isihlahlana sithi shwi sisala ngemuva ngase ngizwe ukuthi sihambe emoyeni imoto ayisekho phansi ngase ngilikhumbula unyazi lezo ngathi awunyazi bheka ukuthi ungibulalela ngathi awunyazi bezulu safa ngabona uyazi ngake ngaprepare ngisemotweni ngayilungiselela ngilungiselela ukufa manje ukuthi ngifuna ukubona uzofa kanjani niyazi eManazaretha ngake ngabambelela ngala ngase ngibuya ngathi ngiyabambelela ngala ngabambelela egiyeni ngaze ngaqinizisa ngabambelela egiyeni ngala ngabambelela ngapha estabheni ngathi ngifuna ukubona ukuthi umuntu ufa kanjani bese emotweni camanga ayikafiki phansi iyahamba nje emoyeni isiphendulile kodwa ikhanda selithela kanti ngesikhathi
iyayiqondile ngesikhathi iqala ukubhenda ibheke phansi ngaqhuma la emgogodleni kathi awubheke wambula ngambiza kakhulu ubheke kathi awambulala bheke wambulala ngathi awunyazi lwezulu safa sibheke phansi siyophahlazeka ngezwe ihlahla kazihluphu kanti ehlane engayi yaphuma ikhinobhe emotweni angiyazi yakhishwa yaphuma ikhinobhe yahlala la siyakhona yawusilinda phambili yayiqoqa ihlahla zemithi iyaphula ngiyazizwe ehlanasi isihlahla ngawusafa ubhengu usebale akabaleka ubhengu emotweni sekubaleke washiya steering washiya okay usela phansi kwami njoba ngihlezi la sengibuka kanje ubuka phezulu kanje usela seshiye yonke into hawu bhengu sengikhuluma naye kodwa umbulalela akangiphenduli hawu sheme nyazibezulu sami yaya ukufika phela imoto ematsheni ehlange isisu wasala usampu wasala oma control arm kwaphumela wasala konke wasala kusakazeke phansi yahamba nje imoto hayi ngisho usungathi uyazithinta steering sesingangezwi akusekho umuntu kusibambile yaze ofika yama ehlahleni embili ezabulala amehlo omabili zase zivimba ushembu sekhona nje ushembu wayivimba ukuthi ingaphenduki imoto ngoba kube yaphenduka ngangizokubona lokho engangithi ngifuna ukubona ukuthi umuntu ubulawa yini wayibamba ushembu yangaphenduka waze wayifaka ehlahleni yasima ngathi yanunga ukusha ngathi ibhengu siphakathi na ngathi ibhengu yawo uyazi ukuthi siyasha manje uyazi ukuthi siyasha wathi azivula isibala sangavuleka ngathi ngiyazivula sasivuleka ngathi siyashaya manje cishe ukhiye ucishe ukhiye kwanyakaza ama-wife ngesikhulu ispeed engingakaze ngisibone ama-wife wayicisha uyicisha ngase ngithi sengilimele ebhengu la emhlane angisakwazi ukwenza lutho kodwa manje futhi ayikho indlela ukuthi udlule wena uzolwa nalesicapho kodwa nasicapho uzofuna siphume kusona lesisapho ngase ngiyidonsa lento yokuvula ngase ngilala ngohlangothi ngezwa ukuthi akuvumi lutho la nje maqondana nezinso ngiqhume maqondana nezinso akusavumi lutho nje akusavumi ngase ngithi ngasidonsa ngase ngishaya unyawo ngashaya kwesithathu sakhuleka thema sivule kanti sesihamba phezulu kwekhinobi ikhinobi sikhama silibheke phezulu yisebe isijemile ijeme isicaba uyabona bese sazivalelwa ngayo yonke indlela ngabe lo yamgcotshwa usiyathola ithuba wanqaba unyazi lwezulu wanqaba yathi hayi akabe ithuphola uyozahambe emhlabeni elokho esigudla nje esigudluluza nje ngoba ayisumise kabe kodwa akayi akafa umthakathi wemfowethu umthakathi akafa uzahambe ngenduba ngoba zele besezwa nje esakwazi ukuthi engakashi ngathi umdonse emntanami esakwazi ukuncenga nemfene yakhe iyazi kwakho ugibele ngasabona empeleni asho phezulu iyazi impela ukuthi uthakatha kabani nakabani iyothi fikime avuvuzele ijombe impela hayi ime futhi avuvuzele ngoba sekwadla usandla iyazi ukuthi uyathakatha kanjani uyomletha ngisho emabuko manje ke yonke inkinga leyo eyobenza uphila kanjani mthakathi nife nina nihambe emhlabeni ngoba naye ngalezulu livele uyogcwalisa ihogo ngoba namajele agcwele indawo engagcwele iyo lesikuyona hawo manje kahlaza asezulwini ngeke wabone wena nekhwama zakho ngeke wabone ayobonwa yithi esithanda unyawo Amen. Siyasebenzela kumanje nje khona indawo akamkhomseyo nathi ufuna uyaphuma udonga selungile ngisazobacela nje abathandayo siye lapha ngenzani soxoxa leyo ndaba amen Amen. kodwa othandayo ongathandi angezi nozondunyaza angezi mina ngisho ngangezi nonke ngeke ungihlule mina ukuyenza le nto babathe ayenziwe
phela inyanga yezulu mina yanginikeza umsebenzi bantwana benkosi. Yabona mina mangathiwa ngiyayidayisa yonke into yami mina nginganabo 10 million. Makuthiwa ngidayisa imishini mina nginemishini mina ebiza kabi engangifanele futhi. Kodwa uNkulunkulu wanginika yona. Umshini owodwa uyimillion. Angiyazi ngayithenga kanjani. Kodwa ayithengeka nje. Kodwa owodwa uyimillion. Owodwa uyimillion. Mangudayisa manje uselona imillion ngalesa sikhathi. Manje mangudayisa uselona imillion. Bawufuna high low ngobona osebhizinisini kwamasipala njengamanje. Kuyadliwa kakhulu ngawo. Angisadli mina angisadli. Kodwa nje kunjalo. Yabo nje umasipala waseDande ngobophile ubungikweleta more than 500,000 yoba ngishisa ngawubopha ngomsombuluko lodlulile. Mina ngangiphuma esibhedlela ocabanga umuntu waphahlazeka nemoto ehamba emoyeni kodwa akazelana esibhedlela wenza ama-check up ngoba ngihamba nonyazi lwezulu. Amen. Ankaze ubheki akaze ebona ngisho udokotela njengoba eququbele phansi kwami nje akaze ebona ngisho udokotela. Mina udokotela ngimbonile kodwa bengiya nje ngama-check up. Bantwana benkosi indaba zasezulwini asikwazi ukuyixoxa siphazanyiswa yiningi emthakatha. Sigcine sikhuluma manje indaba zokuthakatha into engahlambulukile. Masuphatha ukuthakatha ihlambulukile leyo ukuthi izwa amakholwa akhonza ukuyezulwini nadwelisa uNkulunkulu. Bese zozwa lokho ngcola. Kuyekeni. Ngiyanicela kuyekeni ngoba niyazibopha nabasemakini. Yabo njengalabo abagadlonyazi babopha abasemakubo basijela abasebabo. Basematshe cha bazaleka mdluli ngoba kufanele phela wazi baba ukuthi umuntu emhlabeni uyalethwa elethela ukuthi ezokona. Ngoba masingahlambuluka sonke siyongena ezulwini sizogcwala izulu kaShembe. Fanele kube khona zona into enesha lezi. Okuzimala. Basicuze impela ngazi izinto. Saphuma lapho ngathi mangifitibile izivalo zivuleka kuphuma. Kavidwa iKinopha ubhengu iKinopha le moto eyaphi usho ukuthi imoto yakhe ingqikale angaboni ngemuva bese hamba nganguka la leKinopha sijoba ke ngiyabuka ngemuva idaki ihlahla zonke iKinopha isekhe umuntu hawo bhengu eyapho leKinopha aqala ukungiphendula lapho kade ngithi bhengu ngibulalela bengangiphendula athawe ya ithi mina hawu iphumile yiyo lesizivalele athe no hayi ngithi awuphuthumule ngaphambili sibheke imoto ingashi athi ayivula ivalo yihlahla lezi ihlahla ezishayisile ibambe yonke into ngithi kodwa hayi ashiye uNkulunkulu khona thina sihamba noNkulunkulu sesibuka indlela ke manje yokwenyuka hayi khohle akhuphukekile lapha bathi abantu balapha nabo uqala nqa emlandweni abantu abakhuphuka ngeenyawo abantu bahlale bekhuphulwa ngentambo sebeshonile nabo uqala nqa abantu abakhuphuka ngoba sinonyazi lwezulu. Amen. Angeke ngisho ukuthi sinobhombela ngoba huyu unyazi lwezulu. Ingakho ke ngisho ukuthi angeke ngithi sihamba nelanga ngoba yilo unyazi lwezulu. Ngeke ngisho sihamba nenyanga yezulu ngoba yilo. Mawusakhonza inyanga yezulu usakhonza unyazi ngcono ukwenza ogwemedle. Yona into yokusiza leyo. Uhamba uphele. Ushiye nje kanje sihlalele naye thina esimaziyo wethu. Wena cha ukudluke baba. Hawu futhi ukamkhokheli hayi lafika ngase ngizona ndolunye lukamkhokheli uphuthu angifika ngawo kwaphela savalele zalapha za enye insizwe yalambazi hawa nje lapha bathi hawo impela ayifanga kodwa yazi hawa iwiswa yiko ukulapha yawa ngithi ke mina hayi ngixolele ngase sengiphuthunyiswe esibhedlela ngoba ngathi ngiyakhuphuka ngahluleka ngake ngahlehla sengiyodundubala
ngihlehla ngoribhezi ngathi nyawo angisazi ngoshaya baphike njengoba ngibaleka ngoribhezi nje ngibheka hayi ngawo wena emabhodleleni ongawazi ukuthi ayichithoka alikho nemlotho la ngisini. Amen. Ngoba ngase ngidothotshiswa unyawo lwezulu sasamba kubhe ngiyokuthe sasamba kuwa mabhodlela ukuthi wahla inyawo asixathulile asixathule fakela ukuthi inyawo so wahlaza ngenyawo akekho noyedwa wahlatshwa nayizubela lebhodlela emotweni kabhenduka ngithi kwaphahlaze kwasalo sami kwakhumuka yonke into ngaphansi ngaphezulu likhona elilodwa iwindi lapha ngoba kwakukhona thina phakathi. Amen. Ukudumisa uNkulunkulu lo esimkhonzayo abantwana benkosi ayake ngimdedele zindlamafa zasezulwini nabathakathi konke ngikudedele manje ngiyohlala phansi ngishawa umoya ngizesule ebusweni. uNkulunkulu unyazi wezulu awuthatha umsebenzi wakhe awubuyisele ngakuyena manje inkosi ibusisele ezulwini. Amen. Kunesihlabelelo esohlatshelelwa elinsizwa yakalanga la angiyazi ke yona noma inyanga kodwa ke ibingeke isebenze nami kube inyanga ihlambulukile ulanga ke bafowethu unesihlabelelo uNkulunkulu akathe akosihlabelela 177 sengeza ke ezohlabelela ngalo mbhobho wami ngoba sabashumayela uzile nje lo phambi kamfundisi eze kulo wami